ukunqabizwi akekho hlangana nalo and continue to be the same. Uyasondla hasigcine umalusi siyamazi. Kuyiphutha abantwana basekhaya izwe lingaka ngoba iBhayibheli liyasitshela lithi emhlabeni kwakumnyama bese kuthiwa uNkulunkulu wathi let there be light, waphuma lamazwi afika emhlabeni wawubuka. Awucheke iBhayibheli, umhlaba wakhanya ilanga lingekho, umhlaba wakhanya inyanga ingekho. Lithi iBhayibheli for 4 days bekhanya emhlabeni kodwa ilanga lingekho, kukhanyisela amazwi. Iphutha ukuthi uhlala phansi kwalamazwi and uqhubeke uyafana. Ihlazo ukuthi uhlala phansi kwalamazwi. Lamazwi sitshela incwadi yamaHebheru kuthiwa ngokuba uNkulunkulu uphasile konke ngamandla ezwi lakhe. Right bazalwane mama. Nayi into esibhekana nayo inkulu lento esihlanganyele phambi kwalendlu, inkulu kakhulu yizwi. Sine evidence yalelizwi, livula izibeletho, sinobufakazi yalelizwi, lilula izingalo ezishwabene, sinobufakazi, lisukumisa izishosha. Manje kuthiwa khonto esinobufakazi ayinendaba nomlando. Manje ke lafika akunendaba ukuthi umlando indoda uJesu wathi kuyona uyathanda ukusinda na. Bathi ngokomlando besihlale 38 years ihlezi la echibini. iBhayibheli wafika uJesu wathi uyathanda ukusinda na. Ubaba wathi ngabe kade ngasinda, anginamuntu ozongisiza lana ngoba ngiyayibona ingelosi yehla inyakaza isichibi, ngithi ngiyanyakaza bangenqele. Sengihlalele nje ukuthi kufika umuntu nikhona kodwa abasana bami kwasho ukuthi umuntu usefikile. Hey angathi ningezwe. Kwasho ukuthi umuntu usefikile, wathi umuntu sukuma uthathe uhlaka lakho uhambe. Kwasuka nje lamazwi. Let me show you lento ukuthi isebenza kanjani. Ningibhekile nonke? Sukuma Peter. Yabona kuphuma amazwi kumina athi sukuma. Ma afika abeliyanto. Imagine what will happen umuntu ungabe lukholo nje izwi. Ngoba akazimelanga ile lizwi, akazisukumelanga ile lizwi. Thank you. So wazama into nje esibhekene nayo la kaMsindisi esidila nayo ukukhulisa ukholo lethu. Because the more you hear the word, your faith grows. When the word comes, your faith grows. So your faith cannot remain the same for the sake of the result that you must have in life. So you must have a desire for the word. uNkulunkulu akunikeze appetite yesu. Le yakho ye worship night right ayinankinga na, I don't have anything against it. Le ucula kuze kusa akunankinga nayo. Ma uqeda ukucula nogani uqeda ukucula na, maniqeda ukucula. Maniqeda ukucula. You have a devil to face outside. Ma uqeda ukucula ufuna umsebenzi. Ngisho wena athi ma uqeda ukucula ufuna umsebenzi. Manje uzomangana. So wonke osindisiwe buka nje hey Nkosi yami le izangilimaza kodwa ke kade sasibona. Buka ngifuna namhlanje ngifuna ukufaka esikali nje lento ekuthiwa 1 on 1 yenziwa aba prophet. Ngikhuluma nawe sishaye yethu nami nawe 1 on 1.
buka nje uNkulunkulu uthi Moses hambe ukhipha abantwana bami uthi uMoses ngiyofika ngithi ubani uthi uyofika ubatshela ukuthi the I am that I am has sent you makafika uIsrael awubuzi kubuza uFaro ubani lo uNkulunkulu manje akakwazi ukuthatha lempendulo ayinika uFaro izombhida so the only way to talk to Pharaoh is to turn water into blood, dust into mosquito. Because the mangalise yishum has got nothing to do with the Israelites. It's a language of the unbelievers. Abangakholwa bakholwa imangaliso. Ngithi abangakholwa bafuna imangaliso abakholwayo lanelizwi kubona uyothi kubona I am that I am angiphinde kwabakholwayo izwi lanele njani nami simanga kulula kwafika indoda yathi ekhaya kunenkinga ngigulelwa inceku bathi uJesu ayasiyenikhona yathi lendoda ungezi awunalahleka yathi lendoda hayi ungezi Jesu ungezi ungezi what Jesu ngingezi yathi I am coming from a kingdom and I occupy a certain ranking la ngikhona ngiyakwazi ukuthi ngithumele benze at my command without my presence but execute my word was it therefore I also believe nawe uvele embusweni manje ke ngikholwa ukuthi uma ungakhuluma nje la inceke uyophilisa ekhaya abakholwayo bafuniswe ngiyabona nikhona abazwana bami abakholwayo bafuniswe the error I have seen in our days is that laba bangenalo izwi lokulinika laba abafuna ukukholwa nalaba abakholiwe nalaba abakholwayo laba bangenalo izwi esikhundleni sezwi babanika izinto la mafutha replaces lo sawoti replaces lo vaseline replaces because kufanele usale ukholiwe manje uma engenalizwe azokunika lona awube khona idosha kunika lona ngoba kufanele usale ukholiwe asivaleni bantwana basekhaya nathi ivesi lokugcina leli ngicela silifunde the book of 1 John chapter number 5 verses number 4 for everything born of God overcomes the world. This is the victory that has overcome the world, even our faith. Onke okuzele uNkulunkulu kuyalinqoba izwi. Ilena inqobo enqoba izwi. Ukholo lwethu. Mayamazwi umbhali uthi useyitholile into ekufanele masiyikhombe as the very reason for our victorious living. He says it has to be faith. Nikhona lo sibhalelayo uthi makuthiwa nje khonto kufanele uyikhombe ukuthi ningibona nginje ngavele ngakholwa ngoba inqobiso yini ukholo lwethu
yonke into mayithi ubheka ngala thina sibona imoto yena ubona ukholo. Oh Lord, mayithi ubheka emsebenzini thina sithi usebenza kahle yena ubona ukholo. Nikhona kodwa ngiyacela njengoba sihlukana hamba uyosebenza ukholo lwakho, because the limitation for your next level is your faith. In fact, you are as far as your faith to your next level. Awubanjiwe zinyawo, ubanjiwe ukholo lakho. Imagine kungaba njani uma ungavele nje ukholo. This is what the Lord have said, and I believe it. The enemy comes to us after the word has been declared. Ithi funa i-reference. Namhlanje ngizokunika i-reference. Uma kushiwo uNkulunkulu, he is enough reference. Nesithi masibuka ukuthi izokwenzeka kanjani. Uthi ayeke ukuthi izokwenza kanjani. Bheka ukuthi ubani oshilo. Sithi la igcekeni lento ayizange yaba khona kulesibongo. Uthi ayikhululeke lento ayinasibongo. Inokuthi ubani oshilo. That's what we call faith. Ukholo alifuna ubufakazi bomunye umzalwane. Lifuna uThixo. Uthi uma kuNkulunkulu oshilo, he is not a man that he should lie, nor a son of man that he can change his mind. Make asho uzokwenza. We are moving to our next level, and it has to be by faith. Fundisi nebandla and everyone that is here, thank you so very much. Nisale kahle, we love you. God bless you. Mama usibiya ngicela uzothandaza egameni lika Jesu. What a word. Oh Jesus. Hey. Sibongile uNkulunkulu wethu. Sibongile somnini nanini. uNkulunkulu wethu, haleluya. Othi ezwini lakho, izwi lakho alisoze labuya lilambatha. uNkulunkulu wethu ongcwele besingenile Baba. Silangazelele wena uNkulunkulu wethu omuhle. Impela Nkosi usukhulumile kithi. uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi impela ake sibheke wena. Haleluya, ake sibheke wena. Ake sikholwe nguwe. Haleluya, ake singangabazi. uNkulunkulu wethu ongcwele. Impela Nkosi siphe Baba. Lokhu Baba kwasikholwe nguwe. Uba Nkosi sikuthembe wena ngoba uthembekile ngezikhathi zonke. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikunikeza udumo egameni kaJesu. Amen. Hayi bazalwane, sisame ngeenyawo, sime kanjalo ngeenyawo bazalwane. Angifuni ukukushiya ngaphandle kungakuniki leli thuba. Sulizwile izwi lenkosi. Awukazi umamukela uJesu abe inkosi nomsindisi. Umuntu ozokhuluma izwi empilweni yakho ishintshe uNkulunkulu. And uJesu ungulizwi. Uthi umfundisi namhlanje, the word became flesh. And lo Jesu asikhuluma ngaye uyilizwi. Uma ukhona la uthi mfundisi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi, ngicela uphakamise isandla sakho ngithandaze kanye nawe ntambama egameni lika Jesu. Uma ukhona uthi angikaze ngimamukele uJesu abe inkosi nomsindisi, angifuni ukukuvalela ngaphandle sekukhulunywe ngakho. Bazalwane, ngiyabona ukubaleka kangakanani ukudlizwi. Cha, kumnandi ukugxuma, kumnandi ukuthomoya, kumnandi ukuchwechwa, kumnandi ukuhlabelela, kodwa izwi. And lithi iBhayibheli izwi likaNkulunkulu alihambi libuye lilambatha.
alihambi libuye lingawenzanga umsebenzi. Cela sishayele uNkulunkulu izandla ezikhulu bazalwane. Kusasa khona la sinomama uMthweni. Kusasa la sinomama uMthweni, uBishop uMthweni uzobe khona la kusasa. Kuzobe kushubile, kuzodilika into, niphatha ama-fire extinguisher. U-15 minutes engininikeza wona namhlanje, seku-25 minutes. Nambe kahle uNkulunkulu anibusise. Amen. Abacela iy'ncwadi ikhona ikababa uProfethi uMsimanga. Nangu Peter naye inceke uPeter ila ngaphandle emotweni noma beze la oyidingayo nje owaye emotweni ukhona la emotweni. 100 rand incwadi, hambani niyithenge bazalwane iy'ncwadi. Sakhe ifaith manje, sakhe ukukholwa. Haleluya, ungabi yikholo elingakholwa. Haleluya. Amen. Bafundisi, ikhona indawo yenu ngapha. Wangithanda mina soni wazifela. Walking,